Nina benkosi, nina besilo, nina bakamdlokombana, kulo lonke likaMthaniya, kulo lonke lingaphuka noMageba. Cela ukunibingelela phinde nginamukele futhi kusona siteshi esikhulukazi Mlaba Media. Nibingelela mina kumfo kaNkeshenkeshe umJJ vete bafazi bakhangile. Inkinga zimqale kama zimqale ngenkomo yesidiki. Kanti kudaba engiza nalo ke njengamanje udaba lakhe lapha uKhuzani mfo kaMpungese ukuthi ke ngoba sazi ukuthi impi yabo impi kaKhuzani mfo kaMpungese nalapha noMthandeni mfo waManqele ubugungqugunqu impi kaNkulunkulu noSathane into engeke isalungiseka into nje sakude. Kanti ngizobheka nje ukuthi cha ngoba bengishilo kwenye ivideo yamade ngipostile ukuthi mangicabanga ngithi ulo umbuso wamaciko mfowethu ukuthi into ezoqhatha abaculi ngempela mangithi ngiyafunda enye yama-post akhe lapha uKhuzani eposte khona ngesonto izolithi uma kuliqiniso lokho engikuzwe kusho uMashonisa noPaulo kumbuso wamaciko neGezani Media ngendaba yegcwalisa emabhida izolo ngithi ngibamba ongezansi futhi ngithi ngiyabonga akukho engizokusho thank you. Kodwa waphinde waqhamuka wazothi nasuke namenza into angayona manje usenivezela into ayiyona. Lo mfana uthanda izindaba zabantu too much. USixove wasiqeda emculweni unolimo olunekwethu nomcineka nogeke uthi wabaqhatha uyena uBhokweni. Emasithi siyayibheka ke lento lethi cha iyaqhubeka impela ke izobaqhatha kakhulu iyabaqeda le ndaba yokuthi kube khona ke izinto ezikanjena mayikhuluma kanje umfo kaMpungose uyakhombisa ukuthi le mpilo lena impi engakazophela impi esazoqhubeka nje kodwa ke ungathathi side nje mawuthi uyayivula le post mawuthi uyayivula ama-comment akhe ama-comment abaningi abalandeli bakhala ukuthi uye umfo kaMpungose okhuluma kakhulu kodwa futhi ke mina ngazi ngempela ukuthi ngingathini ngoba ngizosola umuntu owumqhathi kule ndaba ngoba phela umuntu ofake amavidiyo akhuluma kanjeyana abantu bayo lapha nayiGezani Media kumbuso wamaciko. Ngicabanga ukuthi njengoba ngishilo kwenye ivideo yami ukuthi indlela ababuza ngayo imibuzo ayiyona nanondlela abasitha ngayo ama-calls ngibone ngathi izobaqhathi baqede kodwa uma ukuthi yona indlela yokuthi ke yenze content futhi ithole nama-viewers ngicabanga ukuthi mhlambe ke uhamba kahle lapha ke yona lapha kumbuso wamaciko.